uyazi ukwenze phela ngiphume kuyena aqhubeke neNdiya lakhe ile nto emhlulayo yena mina anginawo ama-sperms eNdiya mina anginawo ama-sperms eNdiya angazi wathatha apha ama-sperms eNdiya angiyazi lento angenzela wona imabhuti hey njengoba ethi ngizela ingane eNdiya une-proof kangakanani awuboni wena uma ubuka inwele zithe ubona ukuthi kwenzakalani 6 months ingane izobe uyazi ukuthi ingane ifune igundina 1 year igundina 1 year yes amandiya ayagunda yini yes bezogunda bese ibuyele inweleni zayo hayi aligunda indiya msuqamba mama cha ayikho lento oyishoyo ayikho lento oyishoyo into ifuna nje ukuthi uzongihlambalaza wena bekufanele ukhulume into ifuna ukuthi uzongihlambalaza la angikuhlambalaza uyangihlambalaza uhlambalaza mina uyangihlambalaza Sibukele ohlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la osibukela ukhona njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN the coolest DJ uyazi ukuthi nawe uma uthi uneyinkinga eziningi ezithethe umjolo kulula kakhulu ongakwenza ukuthi ke usimelele to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ngaphezulu kwaloko ungakhohlwa ukuthi nangu thanks la eceleni uyakwazi ukuthi ke unikele ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi ke unikele ngako ukuze usize i-channel yethu uthole ama resources angakwazi ukuthi akhulise i-channel yethu a membership of this channel nayo yakulekelela futhi ukuthi ukwazi ukuthi uthole izinhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakwazi ukuthi ke bazithole sibheke ku 200k subscribers njengamanje asibe umndeni ke sonke sikhule sonke sindawonye uyazi ukuthi asikwazi ukuqala le show ngaphandle komkhuleko omkhulu sigebisa amakhanda phansi uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele mengabe senze njalo zonke izinto zethu zihamba kahle imjolo yethu ayiyoba nenkinga kodwa yonke into iyoqonda ke siboneke namhlanje ukuthi sibheke indaba kabani uthini kuthina nanokuthi siyilungisa kanjani ngoba kubaleka kakhulu kunakho konke ukuthi noma siwuthela usawude esilondeni kodwa isixazululo sibe khona ngiphelezele ke sibone ukuthi namhlanje silungisa indaba kabani ngoba yini and isixazululo sayo sohamba kanjani Sanibonani igama lami uXolani wakaZondi ngibhalele la kusilungisa umjolo ngesifiso sokuthi ngifisa bangisize ngisilungisa izinto phakathi kwami nomuntu wami la ngibona khona ngazi ukuthi izinto ayihambi kahle mala nesimo sengane esinayo ukuthi bangisize nje kulolo daba Hayi mbukeli ohlelo silungisa umjolo yazi ukuthi masehlele kanje suke solungisa indaba eziningi ezithinta umjolo eminingi yahlukahlukene ukuthi nawe unenkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza usomelele i-email address to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com uma wenze njalo noma kanjani sobe sesiyakwazi ukuthi kulungisele indaba yakho by bringing your partner here nikwazi ukuthi nikhulume naye mase nikhulume naye okay angazi kwenzakalani but kunophazamiseka whereby abantu bememeza okay contact wethu la eceleni kwami njengamanje sokhuluma naye masiqeda nje ukukhuluma naye sokwenza isiqiniseko futhi ukuthi siyakwazi ukuthola isixazululo sokuthi ngempela zenzakalani phakathi kwakhe nopartner wakhe sisi siyakubingelela sikwamukele ohlelweni silungisa umjolo yebo ngiyaphila kodwa njalo ngiyaphila nami siyajabula kakhulu ukuthi uhloniphe mesithi uyadingeka la ekhaya ufike ube khona njengoba ngizwile ngi-introducer ukuthi ngingudlala Matifana sombukelo ongakwazi ubalo sinayo namhlanje igama lami nguSinothile ngwakamkhize Sinothile Mkhize yebo okay uzitholula kuyisho namhlanje ngoba isoka lakho cha ngathi khona izinto elikhala ngazi impela noma lingaziboni ngaso ngendlela eright negama lesho yalizwe silungisa umjolo wena nje ngokubheka kwi relationship okuyona njengamanje izinto zihamba kanjani hayi izinto zihamba kahle kakhulu izinto zihamba kahle akukho kudinga ukulungiswa cha okay ongichazele mhlambe ngomuntu othandana naye mina ezingamazi nisuke personal level meyabe nje ungichazela ngawo ngathi mhlambe umuntu onjani onothando onakekelayo noma umuntu kanjani umuntu right onecare onakekelayo nje ayikho nje into wrong njengaye siya happy ayikho into wrong yeah okay so mekuwukuthi niba neyinkinga mhlambe ku relationship yenu nike nilungise kanjani niyahlala phansi nibonisane noma omunye uyiphumela ayibhekelele omunye uyibhekelele then masamakhande ebolile nibuye enhlangane nibe ndawonye asikaze sixabane akukho futhi esike sathu sitana ngawo nje ayikho into wrong ingasho nje futhi mina naye okay ikho into wrong kusho ukuthi njengoba wena ula usurprise ukuthi ufunani la and uconfused ukuthi yini inkinga ngoba ngokwakho yonke into ihamba kahle emjolweni
Angazi nami ngisangene nje angazi ngempela angazi. Okay. Hayi no, sithemba ukuthi mhlambe ufuna ukuthi uqinise amabhawudi mhlambe kubophekile but akubophekanga kahle khona la kuxega khona Yangazi. Yani Ngabe khona kephi lokuxega khona mhlawumbe. okay kodwa ke uready ukuthi uthole ukuthi la ufuna ukuthi niyilungise Ngiready. hayi no njengoba ubona ke kunethimba esisebenzisana nalo ilona elizomlanda umfowethu limbeke la then mase limbeke la emva kwaloko njobe seniyakwazi ukuthi ke nikhulume indaba yenu niyilungise sibone ukuthi kuhamba kanjani uready ukumbona Ngiready. hayi njengoba ubona ke mbukela udadewethu uthi hayi yena uready ukuthi ezwe ngempela ukuthi kuhamba kanjani nanokuthi yini ubafazi akhethe ukumletha la kwishow ngoba ngokubuka kwakhe nje azikho inkinga ebudlelaneni babo yonke into ihamba kahle uthukile futhi umangele ukuthi ufunani ngempela phambi kwamakhamera amaningi kangaka nokwenza emjolweni izinto zihamba kahle ithimba lethu ke sisebenzisana nalo liyomlanda manje umfowethu limbeke la sikhulume naye mase sikhulume naye mase siyabona ngempela ukuthi indaba yakhe ilunga kanjani ngoba ekugcineni okubaleka kakhulu kunakho konke ukuthi sithole isixazululo phakathi kwabantu ababili abasuke befike la kwishow isilungisa umjola ke sibone ukuthi mengabe simlanda umfowethu simletha la indaba yethu izohamba kanjani Wait. Ngizambuthi. Hayi qondile mfethu. Siyaphila. Xa ngikhumbuza nje mfethu igama lakho kambe ukuthi uthe ubani bafo? Mina igama lami nguXolani Ngwakazondi. Xolani Zoni. Awunondaba. Mfethu njengoba ucelile nangu umama ekhaya. Sikuthathele yena sakubeka la ukuthi uzokhuluma naye. But before nikhulume kunemibuzo nje embalwa mhlawumbe engayibuza because vele sengimbuzile yena. And ngokwakhe mfethu hayi cha yonke into ihamba kahle phakathi kwenu. Mhlawumbe ngokubuka nje kwakho isithando sakho Snow siwumuntu onjani mongangichazele mina umuntu ongamazi. Hey mfowethu. Ngeke ngiqambela manga. Usinowe into eziningi sizenza ndawonye. Ezabantu abathandanayo. Kumnandi nje. Uyangihlonipha. Uyakwazi ukuthi mangabe ekhuluma nami akhulume kahle ngendlela ukuthi uyazi ukuthi ngumlisi umuntu wesilisa ofanele amhloniphe. So endweni eziningi ngifuna uqamba manga right siyajabulisana siphathene kahle nje iloko okuncane nje ngifisa ukuthi ngikwazi njengoba ngithe ngicela ukuthi ngimbalele. Hayi no mfethu ngoba zonke izinto zihamba kahle yonke into iqondile kushoda nje lapha nalapha ya ungavele mfethu ukhulume naye ukuthi sizwe ngempela ukuthi yini lo khala ngayo mhlawumbe angade ngayinakile noma engahambi kahle kwi relationship yenu. Okay. Snow. Khona la into engifisa ukuyazi. Enganeni yethu lencane. Malana nayo. Yabo. Ingane ayifani nobhutwayo omdala. Uchaza ukuthini? Ayifani nami. Ayifani nawe kanjani? No, but uyazi nawe. Uyazi ngcono kube mfethu uyiphathile ingane bengi mhlambe kuzoba lula sikhulume ngento oyibonayo sikhomba ama facts. Ingane ayifani nami mfethu. Ngalesikhathi lesi sonke lesikhathi lesibungabona ukuthi ayifani nawe njengoba uzongibizela wonke amakhamera lawo. Yabo nje usuku nosuku. Njengoba uzongihlambalaza njengamanje. Uzongihlambalaza usuku nosuku mina ngibuka le yangane. Ngivele ngibone enye into mfethu. Iyonto engifuna ukuthi sikhulume ngayo la sizama usilungise mhlawumbe nje liqinisa ukuthi ingane kwenzakalani ngayo. Iyona ndlela okhetha ukuthi uzobiza abantu bamakhamera le. Ayikho enye indlela because mangikhuluma nawe endlini kube ngazi ukuthi ngiyakhohlwa. Awukazi ukhulume nami. Awukazi ukhulume nami. Ngakhuluma nawe ngendaba. Wakhuluma nami. Wathi wena ingane isencane isazoshintsha inwele. Ngithi mina ayikwazi ukuthi ingane yomZulu ibe nenwele. Yebo isazoshintsha ingane zonke ziyafana. Mase sencane vele zinenwele ezinde. Ayikho nje lento. Kwazi ba ukuthi yabona le iphemu le yana. Kwazi ba ukuthi vele khona ingane. Izandla zakhona. Cha angifuni nokuyizwa lonto. Kokuqala nje into engicasula ngayo uqala wabiza abantu bamakhamera ukuthi uzongihlambalaza kanye nengeni yami. Abantu bamakhamera bawofakazi ibona abazokwazi ukuthi iyona indlela ezoxazulula izinkinga zonke lezo. Indlela zokuxazulula inkinga ayikho lonto usongidakelwa manje. Uyangidakelwa. Amasimba lo ngitshena wona. Amasimba lo ngitshena wona. Awukwazi ukuthi ngikhuluma amasimba ngifuna ukulungisa izinto. Yabo nje lento lena ngiyayondla mina lengane. Uyondla kufanele ukuthi uyondla. Kufanele uyondla uba.
kwafanele ondluba ngalesikhathi mina ngikuvulela mina ungilala mina kwakufanele ngenze njani Kangazi ngikulalele ukuthi uyovuka nendiya ayikho lento esho wena nje vele labangani bakho na vele nomkhulu ngasini ngiyayithanda ukuyenza into khuluma nawe sobabili abekho abangani sikhuluma nawe manje yini lo yenzayo le kodwa ukwazi umtshela ngiyakudakelwa mina yini lo yenzayo uyangidakelwa masimba wena kade ngigijimisa ibhedlela ngikuse endaweni ukuthi ungigijimisa ibhedlela bekufanele ungigijimisa ibhedlela mina ngangathi ngani uthi mina ngiyakwazi ukudala mina ngiyakwazi ukudala nguNkulunkulu mina ngiyakwazi ukudala ukuthi ingane mina izibe into ukuthi uzokwazi ukudala lento oyidala lento esho into engekho engekho nje total ayikho wrong i-wrong lento yenzayo i-wrong lento oyenza abantu bazothini bazothina abantu lento yenzayo abantu ukuthi uthatha phi indiya ayikho lento yenzayo manje mina ngifele ukuthi ngazala lengane iyazalo wena yebo uyazalwa yimina vele wazala indiya yes yazala indiya ukuthi indiya ukuthi umuhle kanjani uzoqhamuka nendiya usaqhamuna nento eqhamuka efana nawe yazi mfethu yazi angazi ukuthi akuyena umzulu angazi ukuthi nasekhaya bazothini bengibona kuma TV mina ngigijima yonke indawo ngishiya yonke into ngize kuwena ngizokubheka ngithi ngizobheka ingane yethu kwakufanele esibhedlela vumbu no kwakufanele into yenzayo kwakufanele ukuthi ungondle kanye nengane yami nengane yakho ngoba soyibona manje iprove yayo yipi ukuphuma ke mina enganeni yakho mfethu because akuyona yami lengane bafo yini mhlambe wena lo isola ngale kweyinwele nendlela ingane ebukeka ngayo yini oyibonayo ukuthi ngabe mhlambe ingane ayifani nogogo noma nabantu bakini bathini bona abantu bakini mhlambe mekuwukuthi ingane seke yabo mayifika le ngane ekhaya wonke umuntu vela ngene ekhaya bese ayikho lento ayikhulumayo ayifuneki le ngane ekhaya ayikho lento yazama ukukhava ngithi hayi ingane isencane bathi hey wena sonke lesikhathi ukuboni lokho ngoba seyikhulile ingane ngiyakubona ngilonke ngitshela ukuthi ingoba labangani bakho vele ohlezi uhamba nabo shinda bayabangani ingakanani manje ingane ino 6 months 6 months yeah ayipheli lento ye TPM la ekhanda uyabona ngisho ubukisho ukuthi akulona ihlo lomzulu leli ingane ngathi muthi isona isikhathi leso kufanele ukuthi uyasisho lesi isona isikhathi esanele lesi hey angifuni ukubeza isikhathi esanele lesi ukuthi ukwazi ukuthi uzobiza amakhamera angifuna ukukhuluma lutho nawe angifuni kunezinto zo DNA and stuff so mhlambe ubungayenza ingane ucheck ukuthi ikhamba kanjani kulula kakhulu ukuyakwazi ukubona nje indiya ukuthi indiya le akufuni ngize ngenza iDNA ngimoshe isikhathi sami uyabona nje lo kufanele ukukhuluma iqiniso ukuthi mfethu uyazi ukwenza phela ngiphume kuyena aqhubeke nendiya lakhe ile nto emhlulayo yena mina anginawo ama-sperms endiya mina anginawo ama-sperms endiya angazi wathatha apha ama-sperms endiya angiyazi lento angenzela wona imabhuti hey njengoba ethi ngizela ingane endiya uneproof kangakanani ukuthi awuboni wena mawubuka inwele sithe ubona ukuthi kwenzakalani 6 months ingane izobe uyazi ukuthi ingane ifune igundini na 1 year igundini na 1 year yes amande ayagunda yini yes bezogunda bese ibuyele einweleni zayo hayi aligunda indiya msuqamba mama cha ayikho lento ishoyo ayikho lento ishoyo kanti ifuna nje ukuthi uzongihlambalaza wena bekufanele ukukhuluma iqiniso ukuthi uzongihlambalaza la angikuhlambalaza uyangihlambalaza uhlambalaza mina uyangihlambalaza nami ngihlambalaza uyangihlambalaza mina uqobo umndeni wami kuvela ukuthi yaba kanadi ukuhlangana nami yabo nje wena yabo wena nje namhlanje nje ungiphulile moya wami wena bafo mhlambe wakuchithela nendiya because you are so confident ukuthi ngempela le ngane iyindi mhlawumbe wayekwenzekani wathola ku situation whereby udadewethu ejola nendi wemfethu ngihlala naye endlini kuyenzeka ngihambe abone ma 3 months ngiyomsebenzini ngilonge imposela imali uthola ukuthi angibuye emsebenzini ngobani kukude uyayizwa leyo nto so uma sekuzalwa ingane nje iyangichazela ukuthi lento konke yenzakalayo uma ngingekho iyenzeka ukuthi ufuna ngichazele wena usuku kephi wena ngisuke ngisemsebenzini ngiyozamela mina nawe kukhona okucabangayo wena ngale zethu ziphi ingane zona lezenye uthi indiya njengamanje ugcina baba hayi akuyona yami le ngane uyafana nje nalomdala yindaba uthi akafana nalo nhlobo ngisuqamba manga uyafana nje naye ngisuqamba manga cha ayikho lento oyishoyo phela nje wena bofuna ungibukisa njengabantu bofuna ungibukisa ngabantu wena mawufuna ukubukisa ngabantu wena khuluma iqiniso manje sizolungisa iliphi iqiniso lana liphi iqiniso kufanele ngilikhulume njengamanje yabani ingane yakhe ingane imina kade ngivulela wona siphepha njengoba siphepha ngawo wena bongaboni wena okay thina ke asijane ekhaya mhlambe awuyigeza igama lakho because vele manje ubukwa umhlaba wonke uyigeza igama lakho ube clean phambi kwethu ukuthi ngempela uzondi uyakusukela ikho lonto noma mhlambe kwenzeka iphutha kwenza ukuthi nokuthi
yabo because ekugcineni la sifuna ukuthi silungise nithi noma niqhubeke i-relationship yenu siqhubeka siyaphi kube ukuthi siyaphi masiqhubeka senzela ukuthi ingane inga-affecteki baba ingane yaba yakhe ingane yakhe nendiya lakhe ngoba bafo asikabi naso isiqiniseko sokuthi akuyona yakhe dadewethu ngicela unciphise ekukhaleni sisandise kakhulu la eqinisweni sifuna iqiniso manje wakwalala yini nomunye umuntu ngale kwamfethu Okay, ngizochaza. Yabona? Yini ayikhalelayo ngempela? Ima. Yini ayikhalelayo? Ngizochaza. Asazi yini azoyichaza bafa simnikeze ithuba. Uyakhumbula lesikhathi lesi? Ngikhumbula. Uqala ngakuphi? Ngikhumbula. Bafa ngithatha simnikeze ithuba. Uyakhumbula lesikhathi uphume nomsebenzi? Yeah. Kwenza ukuthi bose ungasayifaki imali bese ngikweleta kakhulu uJohn so ukweleta kakhulu bani uJohn awasakwazi ukukhuluma manje uJohn baba uJohn my friend angani yes so ngikweleta kakhulu nawe ngikufonela ungawabamba ingcingo zami lo ngiyofuna ukudla ngoba umntwana walala naye usatha enesikhathi baba enesikhathi ngithe mase ngilokhuza wathi ngaza wazi ngikweletela then emveni kwalapho wanginikeza lento engifunayo wathi ngiyacela ukuthi sithi ukwenza kancane angizange nenza kahle angizange ngitshene ukuthi nenzani yini naniyenza wait ngisachaza ngisachaza imancane ngiyachaza mfethu ngicela uhlale phansi ngisachaza ngizokutshena ngiyacela ngicela ukuchaza nenza kancane nenza kancane usho njalo ngicela ungilinde khuluma iqiniso nje ukuthi lapha phana kancane yebo salala yebo kodwa ngingayitshena ukuthi ngizokhulela mina ngonja mina ngiyacela ngicela uhlale phansi mfethu ngicela uhlale phansi dadewethu Khipha imali mina ngigijimisa ibhedlela mina ngigijimisela indaba kaJohn la emadadewethu wathi mayabulala noJohn walala without protection wakhulelwa noma mhlambe naphi uyangihlanyisa wena yebo ngangayitshena ukuthi ngizokhulelwa linjani iPakistan uJohn mnandi uJohn bafo wase roundini Tony Tuck Shop lapha la ngihlala lapha la ngihlezi ngimbona mfethu mangibona ukuthi my friend angekho namtini engayo ngoyenza ngasingenayo into zokudla ongenayo into zokudla yayingekho into esizothenga ngayo yayishoda apha into yokudla kufanele silale singadlile lapha kwakushoda khona into kufanele silale singadlili kwakushoda la noma la cha njengoba ucabanga angijengoba ngicabanga cha njengoba ucabanga wena cha yazi wena yabo wena wehlisa umoya ngicela wehlisa umoya yabo wena ngicela wehlisa umoya please xolani ngicela wehlisa umoya angithi manje kade ngiyahlanganela mina ngiyahlanyela mina ngithatha izinto ngamawala ngiyacela ngicela wehlisa umoya ngonjindiya mina ngicela wehlisa umoya impilo yami yonke soyikhuluma lento endlini ngifunguzela ukuthi ngonjindiya soyikhuluma lento kamera mfethu ngiyacela xolani ngiyacela Fethu sohamba endlini soyilungisa lento uhlale phansi sohamba soyilungisa lento endlini akulona India mfethu yini le iPakistan neIndia kuhluke ngani ihluke ngani iPakistan neIndia usitshele ngobone yazi test India kuhluke ngani strong yabo mfethu xolani cela silungise lalela sizohamba sendlini soyikhuluma lento siyendlini kaba endlini yakho okay ya qinisile siyendlini ngiyothatha into zakho uhambe uyohlala lapha eTuck Shop ngoba ufuna kube igrocer wena ngithi kanjani ubabageli uzothi ubaba kaba lalela la uyothatha into zakho uyohlala lapha eTuck Shop ifuture yethu kusasa ikhulumile iphelile indaba yefuture yethu ngeke mina ngibe nefuture noma kabani abantu abazi bafo ukuthi uwazi wonke umzimba my friend kodwa bayayibona ingane njengoba abantu baloku bethi sifuna ukubona ingane babuka my friend manje ingane yona uthini ngayo because ngiyabona ukuthi umama vele no ngiright yabona kwale mali kade ngiloke ngikondla ngayo ngikhulisa ngayo le ngane izibe no 6 months ngiyabonga mntaka mawo yeso ngiyayibonga
kuphela nje engikubonga sengiyalazi iqiniso umoya xolani soyilungisa lento ayikho into efuna ukulungiswa soyilungisa ayikho into efuna ukulungiswa ngizoza yabonga lo kageja ngizonza noma yini oyifunayo yini ofuna yazi ukuthi yena ngifuna ukulungisela thatha impahla zakho yes What about lo mdala somthingi omdala usathini khuleka unondaba ngizomondla unondaba ngizomenzela yonke into kodwa wena uzoqhubeka naleli ndiya lakho xolani ngiyaxolisa ngibonise nabantu wena ngiyaxolisa xolani ngibonise nabantu ngiyakhekezela emva kwakho lokuthi baby kanti ujola nePakistan ngiyaxolisa I know ngenza mistake ngiyaxolisa xolani bebengajoli bafo oh bebe limhlabile nje limhlabile nje yazi ukuthi kwawona ngijwayela usho njalo bafo uthe lalela la ithini inkinga yakho manje hayi sengithulile mfowethu bengithi ngizama ubonile limhlaba yazi wena ngijwayela wena yazi wena ngijwayela xolani imana sizohamba yabona impandla manje ihlekisa ngami ihlatshiwe wena soyikhuluma lento soyikhuluma engini silungise ngiyazi ukuthi ngirong ngicela ungixolele xolani yazi wena impama engakwenza ukuthi ube right no ungayenzi lonto yabona impama eyodwa please ungayenzi lonto ngiyacela nithini akafetshela umuntu akangashawa umuntu asigqugquzeni lokho bafo kothu kuyafana sekulate manje uzomshayelani ngoba sebamuhle hey uzomshayela hayibo webafo lalela yazi ukuthi wena bengithi la uzongisiza yabo manje masuloku bamdlile yes bamdlile uvumile bafo uze la ngoba ufuna ukuthola ngani sengikutholele manje ukuthi umuntu wakho udliwe mase ngikuthi akahambe ke bawuqhubeka ke bamudle ke manje sengiyamkhulula ke manje because anginayo ingane singayilungisa xolani ilungiswa kanjani kahle mangabe fika ubaba ngane yakhe ezokubheka ngenze njani mina akazofika mayifika ufuna niphinde nenze elinye iPakistan izothini ngeke salenze lelo phutha ngeke okay manje njengoba ingane ikhona uJohn uyazi ukuthi ingane yakhe khona into akayondla uJohn yondliwa yimina leya ngane imina ofonelwa makuphela ubisi kuphela amapampers fonelwa mina thi ucabanga ukuthi lama pampers sowathenga ngani ngethombe leze icwelela endlini ungijwayela kabi kodwa uJohn uyazi yena ukuthi ingane yakhe wenzani uJohn kodwa wenzani uJohn uyakunika imali uJohn uJohn uyazi ukuthi ingane yakhe uyakunika imali John ya uyazi ingane wena noJohn nenza nje ubafa isilimo hey bafethu futhi alivalo nohlelo ngikhathaleke manje mkhuba lo lalela xolani soyikhuluma lento msiyaxolisa xolani into ozoyithola kwenempama ungayenzi lonto ungayenzi mfethu lonto usulitholile iqiniso manje kuyiyona into okade uyizelela kwishow asosho ukuthi likuphatha kahle kodwa nje mfethu okuzokhulula umoya wakho uthi uyalazi iqiniso so ungayenza iDNA ngokuthanda kwakho kodwa usutholile ukuthi ngempela usewazi wonke umzimba kaMy Friend hayibo mfethu ucabanga uzodlelwa umfazi udlelwe ePakistan hey bafethu ngeke yabona nina banenishe nina ayikho into ethi please yona weshwa nje nakuJohn ethi please emnikeze ethi please awukahle nawe bhuti ngiyacela mina ayikho into engizokhuluma nawe njengamanje please ayikho into engizokhuluma nawe ngiyabonga ngitholile iqiniso noma yini ufunayo yabo lo please aloke usho wawufundiswa uJohn nawe bhuti musukisho lonto akwazi ukuthi ngicela uxolo kumuntu wami ngiyazi ukuthi nginamaphutha ngitakelwa ke manje ngiyaxolisa ngempela ngiyaxolisa lalela siyahamba manje sihamba ngokuhlukana asazani ufike uzothatha impahla zakho hambe uyoshaya please bakho kuJohn nendiya lakho lelo share lapha endlini uthathe uhambe nalo sizwana Siyathanda xolani. Uyamthanda? Ngiyakuthanda xolani. Ngeke. Wena ungithithele nendiya iphela indaba yethu sobabili. Bathi bese ngayilungisa lento xolani. Ngayilungisa kanjani? Kahle xolani. Kanjani? Umuntu into ayenze kanye uyaphinda yenze. Uyophinda ubone elinye iPakistan elikude uphinde ulithande. Ngeke ngize ngenze lonto. Kodwa nje mntakama. Ngiyacela. Shuthi kahle i-relationship yeni yaphela. Ingane izuyababa uqondile impilo iqhubeke baqhubeke kahle baba umndeni ojabulile yabo mina ngilokudlalisa ingane ngibambana nezandla ezincane mina emide ubona kahle ukuthi akuyona ke mina yala eSouth Africa le ubona imini nje ukuthi le mina ngiyazi le mina dadewethu uzikhulumele wena iqiniso uxolani uyeqeda i-relationship yenu hayi no akukho nathi singakwenza seningalungisa nje mawukuthi mhlambe ngelinye ilanga ubuyakhumbula ukuthi uthando lisasekhona mhlambe nilungise izinto zenu kodwa njengamanje I know we'll have to
shut down the show ngoba cha into ade ifuna ubafu uyitholile and ngabe sihlala ngami esingase sithi sizama ukulungisa le relationship yenu because sekonakele already. Alright nendiya lakhe. Ngingayenza nje Ngiyabonga. konke isikhathi sakho. Ngiyabonga nje ngokuthi liqhamuka iqinise egcineni. Hayi ngeke ngibe ubaba uStepfather wendiya mina. Hayi mfethu. Hayi. Ulitholile iqinisa akho elifuna. Hawo ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga nakwena mntakama asixabani siyahlukana yeso. Siyahlukana ngoba lento oyenzile usazoyenza. Uzoyenza usunesipiliyoni. Lo ngisho kancane ngithi lengane le aya kuyona yale ekhaya lengane. Bathi xolani besingayilungisa le. Nalo uyangithuka ukuthi ngiyakudakela. Besingayilungisa le nto xolani. Ayikho into efanele siyilungise. Serious. Ngiyabonga kakhulu. Ya ne ngiyacabanga ukuthi ke uyabona kwisho yanamhlanje ukuthi amajidi into aba nenkinga nayo ukwazi. Mengazi amajidi awanankinga kodwa mekathola ukuthi uyafeba iyaphela lo nto leyo. So nawe lento yenzayo la umhlawazi umjida wakho ayikho leyo relationship. So to avoid that yekela ukuganga ngoba ngelinye ilanga amhlaba athola iyophela leyo relationship. Washo kumenzi ngasi namhlanje kumele sivele sikhohlwe nje uNkulunkulu kaMatifana ngoba vele ngeke uzosebenza. Into singayenza nje uyakwazi ukuvuma mfethu usisho ingoma. Usewazi wonke umzimba kaMy Friend thina sazikhanda lodwa nalo silibona lapho esingakhona. Ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Khumbula igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big KZN.